Hayi. Ya, ngihamba kahle mfethu TK. Ya. Ngizwile kuthiwa ungifuna. Ya mfethu kade ngikufuna mfethu. Hey, yazi khona umsebenzi engikuphathele wona. Ungiphi mfethu isikhathi? Yazi mfethu ungakwazi ukungitholela yini iy'khathi ngingakahambi? Ya, ngakwazi. Kodwa uyabo umsebenzi engikuphathele wona mfethu. Yabo lo fanele kuthiwa uzaka mfethu ngiyamsola mfethu. Wenzeni? Ngiyamsola. Angazi mfethu. Kodwa nje yabo uma ngingathola wena noSikhalo nje mfethu kungaba right. Ngoba ngifuna ukuthi niye lapha, ngifuna ukuthi yabo uye kuyena. Ufike yabo ufike uye kuyena ufike yabo umbingelele yabo ungamcashiki ufike umbingelele. Yabo mase uyambuza yabo ufike uyibuzise nje kuwena lapha mhlampe angithi vele vele ukwazi njengesithipha. Ukwazi njengesithipha uyokutshela yonke into ngiyazi ngisho manje. Wena hamba ungifunela isikhalo. Ngifunela isikhalo. Ngizokufonela uma angazi noma uzongithola mina kodwa ngizokufonela. Sure. Mfethu besathe mfethu umphathi mfethu umbheke empini ufuna ngikulande ufuna ukukhuluma nawe mfethu ungakwazi ukuthi umlandela sekuyena. Hayi akunankinga singahamba. Simtholile. Yebo mphathi nawe. Nendoda kade ngifuna mfethu. Yazi kunomsebenzi engikuphathele wona bese sekuchazelile. TK ndoda bungakamchazeli. Ya bengithi mphathi uzomtshela wena ngoba bengingafuni ukuze ngicabule. Okay, yabo lo mfethu lo. Ngimtshela ukuthi lo mfethu lo akahamba ongixoxele information ngozaka. Ngoba uzaka mina ngiyamsola. Wena umsebenzi ebengifuna ungishayele wona ukuthi uhambe uye ku obani abafana. Uhambe uye ku Ubona umamba mphathi. Oh yeah, omama. Uhambe komama. Uhambe komama angithi vele vele umama nazana kanjani vele wena nomama? Ngiyasho nje umama. Ngiyasho nje umamba. Shuthi nje wayehlelile lento le. Ngoba ngiyasho ukuthi uma imeni benolo uma imeni no uba uma imeni no plastics bacishe ukulwa lapha. Shuthi yena nje wayehlelile le nto la. Mhlawumbe wayeqhamile mphathi ngoba ukwenzeni kwayo nje wafike lapha umayimeni wafike watshela umamba ekuqedeni kwalapho bafike bazoshaya uplastic siphi nje isidingo sokuthi bamshaye ngoba phela kwakufanele nje behlale phansi bexoxe axolise uplastic. Mina kodwa into engifuna ukuthi ningitholele yona ukuthi ningitholele ukuthi yini abayihlelile manje. Okay, siyobonana. Awusale mphathi. Saka mfethu. Awe mfana. Mfethu ngizwile la mfethu ithi ithanga kade nibambe imithinga ngazi kanjani kade ngifuna ukushaya amabhizinisi okwenza imali la. Ya manje asizamile khona dabo. Abanye bafike namacebo dami nabo icebo lami ngithathile elokuchitha amacebo. Manje sengiqalile nje lo muzi lo ngapha ukuthi yabo ngizame ngifundise igceke mahhala. Ya ngiyabona la awumanje mahhala. Ya saqala yabo ukuthi yabo ngizothola umfutho wakhona ukuthi ngikwazi. Hayi okay. Manje akekho noyedwa nje othi uphikisiwe ngicebo lakho ngoba phela ngeke vele liqhamuke nelakho kuphela. Sonke sivumelene nje ngaleli cebo inkinga yabo kube necebo yabo elibhedayo. Ayilande lo cebo. Yabo phela kufanele kuthiwa untusi. Ya ngimbona. Ufike kumina kule wathi. Hayi okay Bhethe, nami ngithi ngizoyibuzela njengoba ngibona bengingekho emithingini. Na njengoba ngibona mina futhi ngumjito oyiphelelayo la erawundini lapho ethi ungazicabangi nawe ukuthi asi ngizolanda iy'ndaba mina ngithi la ngiyona leyo type. Sure. Ngiqhubeke. Mbamba nathi intwana yami. Eh man. Awe ntwana. Hamba. Ya, kaluze ngani manje la? Khona izifiso eziphathekile. Ukuba lo Yabona lo mphathi lo usebhekekile. Bengifuna ukuyenza into kuye. Hawu. Ba. Ya, Amoya bazi uthini? Mina ngiyamuzwa mntami. Yabo manje ngithule ngilalela. Mina nginalo icebo. Yazi bafethu. Bafethu. Yabo lo ngoba bemthumile la kuthiwa ezosipiki ukuthi kanjani kanjani. Thina sofike simtshela into e-wrong le ehambe yotshela umphathi. Yabo. Ngathi uba right lapho simtshela into e-wrong imfihlo e-wrong. Yabo lezi nje mfethu ngoba bemthumile angasimtshele nje. Ngimtshele wrong. Ya, ngihambisana nawe lapho. Hawu. Wena uthini mfethu mamela? Kodwa mfethu singakhohlwa futhi. Lo uSikhali intwana kamama futhi singakhohlwa. USikhalo kodwa futhi siyamazi kakhulu. Sikhalo lapha asifikeni simtshele ukuthi makayokubheka empini, simtshele kule nto yokuhlangisa imali lethi sisiqalile, simtshele ukuthi-ke umtshele ukuthi umfana wasekhaya vele noma seqalile kukho umango ukuze azothola imali nomfowethu naye vele lami seqalile ukuthi sishaye i-car wash ukuze sizokwazi ukuthola imali. Ya, nami ngathi ngiyavumelana nawe. Hayi, ayikho inkinga lapho. Ya, bafethu. Hayi bafethu, yabo, yabo bafethu, bafethu. Mama sekuthiwa bayasigqoka. Khona iplani bafethu. Ukuthi si-relaxe bafethu. Nazi nje, akwazi ukuhlanganisa. Sizame ukuthi don't swings. Hayi, noma singawushaya vele ayikho inkinga. Ya manje mfethu uma sewushaya kungenzeka itshe mfethu lihambe futhi liyoshaya phezu kwenu mhlampe kulowo muntu omnikazi wesihlahla kwenzakala ngizovele ofuna ukuphuma ebheke emnyango ukuthi kunani. Ya, sobaleka phela ngeke asithole. Ah, ucabanga ngaze sithole? Angeke asithole. Sekuthiwa insizwa-ke mfethu ngeke sithole. Angeke. Kuhle kodwa mfethu wavele siyazemba futhi into siyishaya. Bafethu mina ngathi sengizohamba manje. Ntwana. Hambe Bamba ntwana.